wahamba wathi akasifuni isithembu kodwa mangabe esesichaza kubo wayesesho ukuthi wakuyindlela ayiphuma ngayo leyo wayeseneyinkinga ngoba kuba bamthatha bamisa kumuntu wesiZulu wathola yabo nje ngeke ngize ngikwazi ukudisclose la because akukona kwami. Okay, yebo, that's fine. Yes, and kwaba khona nokunye ngikuzwayo futhi eLamontville ngaye futhi umzo wayenomunye uma wengane ngazi wayeyiphoyisa kanjani angazi ukuthi ingane yashona ngambuza futhi umzo wathi umzo yebo ngangijolana impela nalo intombazane yayiphoyisa but ingane le yashona kwangasiyona ingane yami yabo ngoba abantu basebesola ngathi kwakuyena onesandla ayike nangempela ke ngarelate ngamtshela ukuthi kodwa izindaba engizwayo seziningi kakhulu yabo so manje nami sengiyasaba ayike mase ngina 8 months ngiqaleke nama complications mengiya ku scan kuthiwe ingane inamanzi isaranda amanzi amaningi yabo angazi why all of a sudden ingane sinamanzi amaningi sekuthiwa isaranda amanzi amaningi and nami ebusuku ngilali kungathi la embanjweni kungathi kuyavutha ngathi ngithelwe amanzi abilayo ngangasalali next door bayazi ngangasalali ngangasasebenza ngangasaholi ngangasakwazi ukurenta luckily umuntu ke uma stand wethu kwakufana ukuthi ubhuti kuthina lo yebo uBhem eNanda unenhliziyo enhle kakhulu so wayesho ukuthi nothando imali uyikhokha mase usunayo yabo okokudla ke ngase sengiphakelwa ke umakhelwane yabo ayike kuba ukuthi ke ngiya esibhedlela ngino 38 weeks ngoba kubelethwa ngo40 weeks ayike ngifike ngisho ngithi mina hayi ngiyasika ngoba ngase sengicawena lento le inhlungu yabo kutholakala ukuthi hayi ingane isakude but bangihlalise ngaze ngenza section because inhliziyo yengane ayisishaya kancane ayike ngibelethe ingane ngimsendele umzo ingane efana kakhulu ke naye kakhulu isancane ngiyayibona manje bayambabaza efana kakhulu naye akuyikona ukuthi angisenazo lezi ayithombe because ngathi ngiphuma nje esibhedlela bafike bacela i-email yami benommeli wakhe and then ngathi ngiphuma esibhedlela ifoni yami yahekwa angazi yahekwa kanjani yabo so bonke ubufakazi wanginabo lapha yana nje because kusasezivele sisixabana abusekho ayike ngene emlonyeni kancane ngicela usicacisele la wagcina umtsheli ngomlomo ukuthi ukhulelwe wayiphika technically wayiphika ngoba umuntu mangabe ezongabaza ukuthi ingane eyakhe navumelana ngokuthi nginike 9 months ngokukhombisa mase sokuphinde sikhulume mangabe sekuphelelo 9 months seku 9 months manje umkhombisa izithombe isisu nasibike ekhaya kini cha futhi lapho ke ngiblame mina because ngafihlela abangani bami ngafihlela abamndeni ukuthi ngikhulelwe because ngangisaba ihlazo lokuthi ubaba wengane uyangabaza yabo angijwayele leyo nto into engajwayelekile nasekhaya yabo sezofika nami ihlazo so ngawufihlela umndeni wami ukuthi ngikhulele abangani bami ababengekho eduze kwami ngaleso sikhathi ababengahlala eNanda babengazi ukuthi ngikhulelwe abantu abaningi babona ngengane yebo so ke ngamsendela ke isithombe ke nangempela into eyangicika nje kakhulu kuyena ukuthi waqamba amanga wafaka abantu abadala wathi angazi usesendela ugogo wakhe wakephi uthe nje lengane nje akusiyona nje yakhe akusiyona yakhe hayi kulapho ke nami ngaqala khona ngathi mina ke yazi amadoda afana nawe mina ngiyakwazi ukuyilungisela yabo mina nginayo inhliziyo enhle ngiyakwazi ukumhlonipha umuntu kodwa mina ngiyakwazi ukuyilwela izimpi zami yabo ngamtshela ngathi yazi ukuthini sicela ukuthi ungamfaki umuntu wesithathu kule ndaba ngizophuma la esibhedlela ngifuna ukuthi ungitshele kahle ukuthi kahle bengilala nawe noma ngangilala nesilwane ngoba phela mina ngithe sengikhulelwe ngezwe kuthiwa wena uthwele yabo ungenzeka ukuthi lengane uyiphika kanje kanti ngempela awazi ukuthi ngiwangimithisa yabo kungenzeka ukuthi mhlambe ngangilene nesilwane ngitshela ukuthi wena nawe awazi ukuthi wangimithisa ngasho kanjalo hayi ke ilapho ke khona wafaka khona ummeli wakhe wathi mina sengikhuluma into eyangayithandi nani ayibangena kummeli wakhe kwaba i-conference call ummeli wakhe wamcela ke wathi ke mzo take as if uyanikela because uhlezi donate abantu abahluphekile nani because lengane kusangenzeka ukuthi yakho kusangenzeka ukuthi akusiyona yakho yabo engafuni ke kodwa wayengafuni kodwa waswancenga ummeli wathi ke cela ukuthi mangabe kuphunywa la umuphuma esibhedlela cela ukuthi kwenziwe i-DNA ngathi mina no anginankinga bandla i-DNA ingenziwa because mina ngiyayazazi yabo
Nangempela ngathi mase ngiphuma esibhedlela kwaba ukuthi ingane nenkinga eningi nganikeza incwadi ukuthi ngihambe ngiyo Albert ingane yocheckwa kahle because ngangikade ngiseMagandi hospital. Nangempela ke hayi ke ngibatshela ukuthi sengiphumile sesingaqala ke siqalise indaba ye-DNA. Hayi silungise indaba ye-DNA ngibhizi nginangala ngihamba ibhedlela ngithola ukuthi ingane yami inenkinga yenhliziyo. She was born with a large VSD. Ungasibekela ngolimo ngathi lithe ukubalulanyana. Okay, VSD injani inhliziyo mayine large VSD? Okay, i-large VSD isuka inembobo enkulu inhliziyo. Isuke ingane izalwe inenhliziyo enembobo enkulu. Ngeulimi labo bathi ke i-VSD. Okay. Yebo ke so ingane yami so yazala ine large VSD ine ocular cutaneous albinism which is type 4. Okay. Inebalela imhlophe iphila nebalela imhlophe. Since muphila nebalela imhlophe yes uba nenkinga yamehlo. Yeah, khathi ngangihleli Magandi hospital ngahlala 2 weeks ngoba yayinenkinga ye-jaundice. Okay, so ke ngibuye ngimtshele ukuthi hayi ingane sekutholakala ukuthi inenkinga yenhliziyo, yabo, inhliziyo enembobo. Hayi ke kuba ukuthi nje hayi akahlangani, yabo. Ngithi okay, it's fine. Angizame ukwenza le ndaba le DNA. Ngicela ukuthi kubhukhe mina because angikuthembi wena unemali, yabo. Njengoba unemali ungenza noma yini ukuthi ubribe, yabo. Yes. Hayi nangempela ngabhukha ke mina ke. Ukuqala ke ivisit yokuqala samfonela kwaba ukuthi uthi angasiswa kushawe stroke nani nonke into engayizwa nje sekusekuseni. Okay, ngaphinda ngabhukha enye ke kwaku July nangempela saya ke. Wafika lapha nama bodyguard ummeli. Ngafika nami nengane ngihambela ngedwa Nkosi yami because mina ngihlezi ngingedwa ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngingedwa. Ngingasho nje ukuthi ngiyafana nongenabazali because ubaba wami wangishiya ugogo kwakuyena engathi uma wami nogogo wangishiya 2022. Hayi ke ngifike ngihamba ngedwa ngihamba nengane yami. Hayi nefika nama bodyguard ufika nabameli. Hayi nangempela ke mesifika lapha sithatha amagazi. Shuthi mase sekufanele ukuthi kuthathe mina igazi. Ngizama ukuthi ngimbambise ingane wayibuka kanje into yabaphatha abhlungu kakhulu onesi lapha yana. Baphathe abhlungu kakhulu ngangokuba Excuse. Okay, baphathe abhlungu onesi bamlinda waphuma wahamba base bangibuza ukuthi ngiright yini. Ngabatshela ukuthi hayi ngiright. Onesi babelapha eLancet baphathe abhlungu kakhulu esephumile beza kumina bangibuza ukuthi ngiright yini base bangibuza ukuthi because kwakhona nje nabamandiya bathi why enze lento ayenzayo kumina kanti ngangathandani naye. Ngathi ngathi mina ngathandana naye lo muntu kwacishe kwaphela unyaka ngithandana naye so angazi ukuthi shuthi isono sami kwaba ukuthi ngizale lengane because ngaba yisitha kusukela lapho. Hayi ke bathi ngicela ngihlale phansi kancane banginika amanzi nje bangiluleka bangitshela ukuthi hayi konke kuzoba right nje, yabo. Hayi nangempela ke kwaba ukuthi basitshela ukuthi emva ka 3 weeks aba results azobe sephumile. Hayi ke nangempela silindeke mina ngezwe ngabo ngezwe ngomshana wakhe uBhubesi because uBhubesi uyena umuntu obengixhumana naye ngoba lo wangiblocker because wathi mina ngithe uthwele so wangiblocker waswathi ke angixhumane noBhubesi ke umshana wakhe kahle but bayalingana benoBhubesi aba 1990 bo2. Ayike ngafonela uBhubesi ejabula ethi Thando mina ngavele ngayibona lengane ukuthi yasekhaya ngakutshela Thando ngasikhathi sihlangana eDrobheni ukuthi lengane yasekhaya, yabo. Namanje ama results asephumile ke because mina ngizange ngize ngiyolanda ngasendelwe yibona, yabo. Ngabona ukuthi vele asisekho isidingo because vele nginayo ngisho nemoto.
wangisendela ama results ke iwona la ngikusendele wona yebo ayo asho ukuthi ingane yakhe ke ayi ke ntambama ke wangifonela ke wangifonela umzo washo ke ukuthi hayi ke usebonile ukuthi ingane yakhe and ingane uzoyondla wasathi mina ke futhi ufuna uthatha isithembu kodwa mina njengoba ngidelela kanje njengoba ngihlaza kanje hayi nje ngeke azangithathe. And I was like vele nami angisoze ngafisa ukuthatha umuntu okade ephika ingane yami. Waphika ingane yami waze wathi kukhona ummeli wathi mina ziyangitshela lezi zinto mangabe ngimithisile lengane akusiyona yami and kuzobe namhlanje ngiyayibuza iziphi lezo zinto ezimtshelayo why lezo zinto fanele zimtshele mangabe emithisile umzo yabo. Going back to iphupha engaliphupha ngina 2 weeks ngaphupha umzo emeduze kombhede wami sengathi mina ngiyagula sengathi umzo uthe nene ngiyafuna yini ukukhululeka ngathi mina yebo ngiyafuna ukukhululeka wathi umzo wangishaya ngomuthi la isifubeni wathi angisukume bese ngithi phuma amanikiniki and to think ukuthi umanikiniki ilento ahleze ithakazelo angeke ngize ngazi noma idlozi noma yini but I don't think ukuthi idlozi la kaMzozo lithi manikiniki yabo wathi ephupheni angithi phuma amanikiniki and ephupheni kwangathi ngiyagula ngasukuma ngazama ngathi phuma amanikiniki but ngislow because ngathi ngiyagula so ila ngabona khona ukuthi shuthi entweni shuthi ayengifake zona idlozi lami lakwazi ukuthi lilwe liyikhiphe ngisana 2 weeks because lona labona yabo labona ukuthi sengikhulele umntana omhlophe la sheshe lamkhiphisa lezi zinto. Okay shuthi lento ke isiyabuya ke mangabe sethi yena sengibelethile watshela ummeli wathi nene hey mina ziyangitshela lezi zinto mangabe ngimithisile yabo lo mntwana kusiyona wami. Okay ke kwaba ukuthi ke it's funny ke usetholile ke wathi uzothatha isithembu unani ngami ngangaba nendaba mina nje ifocus yami ukuthi ngifuna ukubuyela emsebenzini ngifuna ukuthi ingane yami ibe right because vele ngangivele ngiphile normal life mina angikaze vele ngijwayele impilo live angikaze nje lavish life angikaze ngiphile and futhi ngiyambonga uNkulunkulu because kwayinaye akazange azangifundise leyo mpilo because ukube kuthiwa wangifundisa ngabe namhlanje ngikuphi yabo ngiyambonga uNkulunkulu ngoba akazange azangifundise ngisahamba nje ngale ndlela le engikhule ngayo yabo. So ke umzo athi ke uzoyinakekela ingane hayi kuba ukuthi ke usho ngomlomo ukuthi uzoyinakekela hayi akayinakekeli nayo ingane iyangigulela la ingane ngisemqashweni ingane vele ingaphefumule eintatha isaphuza ubisi kuphela izoqhuma ubisi ngamakhala thothi ngilele ngizwe ngento isithi qhu yabo ngithi ngiyibheka ingane uzwe isound ethi qhu ngiyisound ethi qhu kuze kube namhlanje mina mengithi into ethi qhu noma ngilele noma ingane ikhwehlela ngiyavuka yes sengiphila naleyo nto yokuthuka nje yabo. So ingane ke nje eintatha ivele ithi qhu ngithi ngiyabona kuphuma ukudla ngamakhala yabo ivele mhlawumbe iqhwishe kanye ivele ithule yabo. Ngiyizama ngo CPR ke nami ngizame ngo CPR ngikhuleke kuba ukuthi ingane hayi iyabuya hayi ke ngilaliswe ibhedlela ngapha ngiyalaliswe ibhedlela nje angazi ngalaliswe ibhedlela kangaki le ngane ngiyisanda kuyizala kungangokuba umzo elobola mina ngangilele amagandi ngilele phansi kuma tiles mawugulelwe ingane abakunika umbhede akuguli wena kugula ingane. Yes abakunika umbhede noma bekunika umbhede bathi ukude yabo ukwenye indawo. So mina njengomama ogulelwe ingane angikwazi ukuthi ngiyolala le nginethezeke ngisho ingane yami la ehodini yabo. So ngithi ngicamela ukuthi ngilale phansi ukuze ngibone yonke into eyenzakala enganeni yami. So mina ngoba yena wayesengiblockile ngisho na ku Facebook ngangisendela abantu ukuthi hayibona ngelobola hayi kwaphinde nelinye isonto hayibona ngelobola futhi hayi kulungileke anginendaba vele yabo ngisho ngalobola South Africa yonke. Uyalobola uyondla yini? Okay ingane ubhubesi shame angifuna ngamanga wayengifakelile imali kodwa angikhumbuli nangeyodwa inyanga la khona esayondla ingane sancane ingane angikhumbuli nangelodwa inyanga nangeyodwa inyanga la khona imali yengane yake yafakwa ngingashwabulanga
fanele ngize ngishwabule fanele ngize ngithukanise ngize ngithi ngizom-expose uzuhlanye yes ngize ngihlanye ukuze ingane yami ize yondliwe ukuze ingane yami ayisino driver yabo ayisino driver ethathayo ayise esibhedlela yabo umngane wami uPro yabo wayesehambisa ingane yami nakhona umzo wayekade ekhiphe umfazi wakhe ngikhulelwa ingane la ngamtshela ke mina ngathi mina ngizosuka mina ngisuka ngibe ngi-DM umfazi wakho ngibe ngimtshela yabo because sengizula ukuthi ulobolile yabo bese ngisuka ngibe ngimDM ngibe ngimtshela ukuthi unengane kanje egulayo kwayima efonela ke lo bhuti lo esicela ukuthi azongilanda angise esibhedlela nani ayina ngempela ke zihamba inyanga but nje bengisokola ukuthi yondliwe noma eyondla but bengisokola abaseduze kwami bayazi especially lethi yagula futhi on top of ukuthi ufuna isondlo akulula ukudila nengane egulayo yebo kodwa ngiye ngisho ngithi ngiyambonga uBhubesi ngoba ukube kuthiwa wayengekho ingane yami ngabe ayizange ziyondliwe ngisho nakancane uBhubesi unenhliziyo enhle and uBhubesi ummelile umalume wakhe yabo ummelile ngisho esebona ukuthi uwrong but azama ukuthi angampaint as if umuntu orong kumina kunaloko yena azama ukuthi apheshe icala lakhe nehlazo lakhe yes because wayiza akhiphe ngisho emalini yakhe uBhubesi yabo anginikeze yabo asithando haye mina eyami imali uzoyikhokha ke thatha le yami yabo ayike sihambe isikhathi ke kuba ukuthi ingane isidinga operation ingane inobani lapho ino 5 months ngiphethe iphepha la ngaze ngahamba ngayo wenze affidavit ngane na 5 months ding operation because yayiveli kwi waiting list Albert yes since bekade be discover le yambobo kwakufanele ihlinzwe kodwa kwashiwo kwathiwa njengoba be discover bathi enene because usamncane kusangenzeka ibuyele mabe ingabuyeli kukabili bayabagqobhoza la bayivale bayivale ilonge ngevalve but uma ukuthi usugule kakhulu sivule kakhulu bayakuvula nje la so ke 5 months lo muntu esikhuluma ngaye na 5 months ayike ngime ngicela umzongo ngimcele ngithi mina ingane na 5 months and waiting list and njengoba waiting list manje shuthi ziningi ingane ekade zivele sekade sazalwa ebezivele zikwi waiting list so eyami ayibaleke ngalutho ukuthi sebengaze bayifake phambili yes because isibhedlela sahulumeni lesiyana ngimcele ngathi nje anayo naleyo mali and bathi benommeli wakhe mina ngifuna ukumqola umzo ngafika noma wami ngacela uma wami ngancenga uma wami ngathi mama because umama umuntu ohleze engekho empilweni yami ngamncenga ke ngathi mama ngicela ukungiphelezele ukuze ngizoba nesithunzi at least inkosi yami ngoba manje labantu badlala ngami because babona ukuthi anginabani yebo hayike umama ngiphelezele nangempela mesifika khona lapha yana ke hayi bakhwele badilike bangisho ke umzono ummeli wakhe bangisho hayi kuba ukuthi mina ngithi nje ngizothula ngoba mina ngifuna ukuthi ingane yami isizakale hayi ke nangempela ke basithumelele eThekwini Heart baqala basithumelela komunye udokotela waze ummeli udokotela wakwazi usasinikeza incwadi eThekwini Heart basinikeza u5000 hayi basithumelela naye ubhuti lo uPro hayi nangempela ke sihambe seThekwini Heart mesifika lapha yana kwathiwa vele u5000 ukuthi bayi-check ingane aphela ngisho 30 minutes nje bayi-check ingane kwashiwo wathi ingane le idinga nje i-operation ngokusheshsha hayi ke ngibuyeleke ke kuyena ngisho kwathiwa ke i-operation i-300,000 i-operation iyodwa singakabali imbhede sikakabali sazoza vele i-invoice sinako konke but nje i-operation i-heart surgery i-300,000 ayingibuyele kumzongo ngimtshele ngithi ke ayike kuthiwa ke i-300,000 iki abese nje yena nje akanayo imali athi nje anginayo leyo mali mina hayi ngithi ke kulungile ke ngilinde appointment elandelayo ngihambe ngiye eAlbert kuba ukuthi ke angisakhumbula ukuthi kwakubani lo doctor but wayomlungu kuba ukuthi ke ngiyakhuluma naye udokotela ngiyamenza understand ukuthi ngicela ukuthi ubuke ukuthi lengane ngiyibelethe ngoApril but ngicela ucheck ukuthi sengilaliswe kangaka ebhedlela yabo ngenxa yokugula ngizoyiluza lengane ngiyacela manje ngicela ukuthi ungimpintshise yabo
hayi udokotela ngitshele ukuthi ke kugcwele but sizozama ukuthi sikupintshise kodwa kugcwele yabo but sizozama ukuthi sikupintshise emonth end sizokufonela hayi kube ukuthi ke ngiyabuya nami uzokhuluma noBhubesi ngiyamcela ngithi sacela manje ukuthi ucelele umzo ukuthi cause yena he is well known and unemali and unabo connection ngicela manje ukuthi afune noma uba yabo osebenza Albert kube ukuthi mhlambe yabo noma mnini noma le drink khona into engenzeka faster yebo mhlambe mnini noma le drink asabantu abamnyama sisebenza kanjani yabo amzame lo muntu ukuze ingane yami mhlambe ukuthi lo ingene hayi kwaba ukuthi ke umzo ayakayingeni umuntu owazi wangenele into yena uBhubesi ngoba uBhubesi wazi wathi hayi ngathi sekukhulunyile ngazi nodokotela bangazi kodwa ke angazi nokuthi kwenza kanjani but mina ngabona vele sengifonela wathi wangize nengane nangempela ke nengane ke ngatshela kodwa ukuthi oma bengane bonke bazofika ukuthi mhlambe khona ojikile noma khona ongafikanga ila ngizongena khona ke nangempela uma bengane bafika bonke kwaba ukuthi ke ngedlozi lami ke khona oyedwa ingane yakhe iphethe umkhuhlane awukwazi kuye theater unomkhuhlane yebo ingane yami yayithola kanjalo ke surgery umzo akakaze aze alibhade ngisho esibhedlela akakaze azangibuza ukuthi ihambe kanjani operation yengane akakaze azangibuza ukuthi ingane injani ingane yami yaphuma esibhedlela ivuvukele angikaze ngize ngibheke ngisho nawo umuntu oyedwa esibhedlela ivuvukele umzimba wonke ingane yami ugogo wami wayesaphila ke lapho ugogo wami bhodwe wayesegula ke ngoba ku 2021 ugogo ushona 2022 ugogo yena wayeloke ngifonela esho ukuthi kodwa baba ingane yakho ibhlungu lento ayenzayo because ugogo wayengifonela every day ngoba wayengithanda ugogo wami hayi akaze ayixake ngalutho kunayi lokho ngathi mase sengiphuma mina esibhedlela ngathatha isikhathi sami ngahamba ngaya kuyena ngayomtshela ngathi ingane ngoba ivulwe la esifubeni ingane ivuvukela umzimba wonke ivuvukele ngisho ubuso ngiyacela mzongo ngicela bandla ukuthi uyithengele iprema because angikwazi ukuthi ngifake embelekweni ingane izothunukala ingane wangibuka emehlweni umzo wathi kube kuthiwa awuhlakaniphile awuzoyikhipha leyo ngane No woman deserves this. Wangitshela kanjalo umdlo wathi ukube kuthiwa bengihlakaniphile bengizoyikhipha leyo ngane. Umbuzo wami wathi usungaze ukukhuluma kanjalo ngengane yami igula ibuye theater. Ngathi hayi kodwa ngiyabonga isikhathi sakho ngahamba kanjalo. And futhi ngiyakhumbula ngalelo langa angizange ngize ngilale izilwane ingakho ngaze ngaposta ngathi ngiyazi vele ukuthi nangalela langa indaba yena angizange ngize ngilala indaba yilwane ngalelo langa kade ngiye kumzo and ngangimbuka emehlweni akho ukuthi lo muntu no uyangizonda uyanginyanya yabo and ikhona lento le ayaziyo mina engayazi ngami yabo hayi kulungile ke ngoba ke sengase ngidila noBhubesi ngasadili naye hayi ke siqhubeke zama ukudila noBhubesi noma kunzima noBhubesi asho ukuthi Thando kunzima okay noBhubesi asho ukuthi Thando nami ngiyazama ngala yabo hayi ngoba ubona mhlambe ngisuke ngikuziba ngisuke ngizibo yena ubafu yabo hayi ngoba mina ngisuke ngikuziba nani so nginganqeni naye phela kusuke fanele ayopressa ngapha uzabuye na something yebo nginganqeni ukuthi ingane ngizosho ku Monday yabo ukuthi yazi into zengane seziyaphela ukuze kushaye next week Friday ngisengidiniwe nami sengizokhuluma ngokudinwa vele sekufanele ukuthi ngize ngishwabule yabo and the fact that ukuthi uma ngabe usesimene sikanjalo wena self udinga ukunakekelwa udinga uthando mentally udinga umuntu ozokusupporta who's going to be there for you ukuzukwazi nawe uqina for ingane ngeke vele ube right uzokhuluma kanjani kahle ngizokhuluma kanjani kahle vele because ngangimtshela ngithi kwa mina nami ngiyayidinga counseling because kancane ngibona ingane yami isithuli yabo hayi because ngisho nomndeni mina ngiyafana nje nomuntu Nkosi yami bandla abantu abaze bangisizile laba baza ngamuva kumina yabo
osisi bami abancane but nabo banalo usizo lutheni ubhuti wami omncane abafowethu abasesayidini lababa yabo nosisi bami ke basesayidini lamama abancane but nje laba bakhulile abanomqondo uthi uma wami malume hayi shame angifuqa mama ngiyafana Nkosi yami nomuntu ongenamndeni kodwa ke ngiye ngithi phela wonke umuntu unenkinga zakhe mhlambe nabo ngeke bakwazi ukuthi baloke benesa ama feelings ami yabo kodwa umuntu engiye ngimsole kakhulu uma wami yabo uma wami nje akakwazi ukuthi abe umama akwazi ukuthi ngingafela umama esaphila akwazi ukuthi ngingadlala abantu uma wami esaphila cause muncane umzo yabo umuncane umzo ukube kuthi uma wami uyama aqine abe umama akumeli nawe yes ngabe yonke lento ayikazi ziyenzeke yabo okuyikona ukuthi uma wami ke naye uhleze ngilahlela izandla vele ke mina angikaze ngiyazi mother figure kusukela ngimncane uma wami akakazi nje abo mama kumina ngize ngibe manje kuze kube manje so ngiye ngisho ukuthi hayi kulungile uNkulunkulu vele ngoba akazange ngijwayeze ngimncane ngizoqhubeka ngime I think ingakho ngistrong kanje yabo mina ebhedlela ngena ngize ngiphume akekho ngisho noyedwa mina okafika azongibheka kunaloko ke ngibheka mhlawumbe umuntu wangaphandle noma mhlawumbe umngani nani but nje ngisho namanje njengoba ngibuye ekuthanga esibhedlela akekho umuntu ozongibheka ngaphandle komngani wami nomuntu wakamakhelwane phela yabo so ke ingane ke yayenza operation okay umzo wathi akanayo imali eprema nani ayingayibonela nami ngayibhatanisela kule imali yawondla ngayo ngazama uqasha uneni ukuthi azongigadela ingane because angifuna ukubuyela emsebenzini yabo hayi uneni ngithi ngisacela ukuthi nje ayigade lengane ngisakhona ufuna ukubona because ingane yami ine medication yebo ine medication ayidlayo yebo hayi kuba ukuthi ke hayi usisi lo ngamqasha hayi uyakhohlwa ukunikeza ingane medication kodwa akhumbule yakhe ngi-end up sengilala ebhedlela hayi ngibona ukuthi hayi angehlisa umoya nodokotela wakhe uhlelo wangitshela wathi yehlisa umoya uyikhulisele wena ingane yakho uyeke indaba yomsebenzi ngoba lengane yakho inenkinga eziningi eziserious Thando ngicela ukuphazamisa sithanda sami kunegama lokuliphinda ukuthi ingane ineyinkinga eziningi eziserious ubale ngaphandle kwe-albinism le abayipick up ihambisana nokungaboni vele le emehlweni sonke siyayazi inhliziyo nembobo ingane ihlinziwe yini enye beyikhathaza ingane ngaphandle kokuthi ike yashaywa isilwane lokho ngicabanga ukuthi into mhlambe vele odokotela bebengeke bakwazi uyibona njengamanje sikhuluma ukuthi ingane ayihambi ngicela uzibeke ngazinge umlaleli ekhaya understand kahle ukuthi kahle ubhekene nani okay ingane njengoba yenze operation I'll take as if akasenayo inkinga yenhliziyo that what doctors told me yes akasenayo inkinga yenhliziyo because akasadli lutho inhliziyo and sengiya after 2 years ukuthi ayo checker yes so uhlelo kahle bamdiagnose ukuthi une albinism une angibale nje ibhedlela engihambayo ngihamba isibhedlela senhliziyo ngihamba esamehlo ngihamba esesikhumba manje ke kwajoyina ama seizures along the way because akazange azazalwe nama seizures isikhumba sinana sihlahle kancane isikhumba sinana since albinism vele automatically uzoba nenkinga yesikhumba okay khambisana amehlo nesikhumba okay yes uzoba nenkinga yesikhumba kodwa ke into exaka odokotela ukuthi yebo lengane yenze operation kuye kushiwo vele ukuthi izinto uzenza ngamumva kodwa kwazi ukuthi kuze kufike ku5 years yabo uyini le emenza ukuthi aza develop kancane kanje yabo sengihambe ngisho MRI yabo nakhona MRI abakangitsheli because bengibuza udokotela uthi no abakayazi igama lento but ngazi noma bakhona into abayithola but abakayazi igama le okay asibuyeleni ke 2023 2023 ngisuke ke eNanda ngihamba ngiyohlala nosisi wami sekuphela unyaka 2023 ngane wengasayondli ke sekusicatshwana ngempela ke
engasayondla ingane. 2024 uqala unyaka ngoJanuary 10 ingane lapho yaqala ukushaywa isilwane khona. Ngise Morningside ngihlala nosisi wami eflatini lasisi wami. Ingane sasingazi ukuthi ishaywa isilwane because mina ngiyazi lento. Ingane yalala i-right mesivuka ekseni kube ngathi ingane ibheka lo edongweni esayidini elilodwa. Iloku ibuka esayidini elilodwa kube ngathi iyathuka. And then even a twisted eyes yabo. Ingane uyabona ukuthi iyafuna ukukhala kodwa manje khona lento eyibambayo ukuthi ikhala kancane ayiphume ijuza amathi ingane yabo ingane vele iqini eyivele sibize omunye owayumngane wasiswami yabo because nathi asazi kwenzakalani ayavela asifonela uUber si request uUber sigijimisa ingane siyise Overport Clinic nangempela mesigijimisa ingane siyise Overport Clinic mesifika nje Overport Clinic ngifike ngichaza history ngane la ngifika khona ngifike ngichaza history ngane kusukela ku2021 ukuthi yazala inani yabo kube ukuthi unesi wendiya athi nene uyedwa udokotela la namhlanje usacela ukuthi ngenze sure ukuthi ingane angivumeli ukuthi ilale because ubona icondition yayo angivumeli ukuthi ilale ngiloye ngidlalisa usawufuna udokotela uthe mangabe ephuma ngathi ngithi ngiyidlalisa ingane yasmile emva lokho yavele yathamba ngiyiphethe kanje ngihlalisa ezandleni zami yavele yathamba hayi ngithatha ingane ngiyibeke kanje ngiyibize ngegama hlelo ivele ixege ikhanda ingane yabo vele ixege ikhanda ingane kucaca ukuthi siyabukana ke manje nalo engihamba naye akekho watshela omunye ukuthi lengane ayisekho akekho watshela omunye khalwa ibhuquza ngasukuma nami esihlalweni ngayoma phambi kwesicapha ngiyakhala ingane yami kwamiwa eOverport Clinic akuzange kuzokusetshenzwa ngaleso sikhathi kwamiwa kwangasetshenzwa even ngisho ama-clerk bonke beza bonke honest babesaba ukusondela eduze kwengane yami because babe sebebona ukuthi ingane ayisithuli and bayasaba phela honest basuke sebebona icala ngizange nimnake ngathi ngisamile kanjalo ngisahayiza kwaba khona into ethi thandaza ngasuka fast ngayoyibeka embedeni ingane yakhumbula ngikhuleka ngicela uNkulunkulu ngisijova uyazi ukuthi ngisuka phi nalengane angikwazi ukuyingcwaba manje and ukuthi akusiyona intando yakho le yenzakalayo uzungavumi Jehova wabe ngena udokotela mengena sikhiphele eminyango fasting siphume ngaphandle kuba ukuthi bandla ngaphandle bayangithulisa bayabuza usikwenzakalani ngiyachaza ukuthi ayingane yami bingenalutho kanje kuba khona usisedwa ngidonsela eceleni nathi hayi sisi lento le into mhlambe engathi isilwane kanje yabo umuthi ingane bingenalutho sabantu phela no nurse even though besebenza ngemithi ye West kodwa bayasazi yebo asho ukuthi ngeke awuye nakubantu but uye nakusesontweni la it's a Revelation Spirit Home yes wathi ngiye nakulelo sonto lila lise South Asia ayike kuba ukuthi ke ngiyakhala mhlambe kwaphela 30 minutes bevalela ingane yami lapha hayi bangibiza emva 30 minutes base bangitshela ukuthi inhliziyo yengane besimile inhliziyo yengane besimile khumbula ukuthi ingane yami ayisanayo inkinga yenhliziyo angeke sizisukele ukuthi le yankinga le endala lutho ingane yami ayisanayo inkinga yenhliziyo ayike kwaba ukuthi ke bayasidlulisela ke esibhedlela esikhulu ke ingane futhi ivuka unolaka eqashwe lama grip lapho khona onesi abangakanani la ngiyakutshela kwavela ngathi isilwane wathi unesi wathi udokotela hawu mina kade ngikuvuse ekufeni usungenza nje ingane iluma kwasani nami ngiqala ukuyibona ingane yami njeyana kwakungathi ingane yami isilwane izohlula ukuvuka kwayo nje mayiphaphama kulesi simo lesivukile usabantu ama drip qashula ama oxygen ngiyatshela hayi kwaba ukuthi ke hayi basibizela ambulance sahamba ke ayisahla